Hey, nganza kwethu. Udlamini lo. Lezo ngena manje iOmnibus. Okusho ukuthi ama episode kaNovember wonke asehlangene. Kodwa eqaleni kuzoba namasini amasha. Bese kuthi phakathi nendawo ke sekuyaqala ke iqala yona ke iOmnibus. Hayi Dlamini, akuyona omnibus. Wemayo. Isandla sami uma siza esihlathini sakho ngesivinini thiwa yini le? Dlamini, leyo phela iOmnibama. Wena ke mosukuphapha, I'm sure awazi nanokuthi yini omnibus. We bhatata. Dlamini, awuqale iOmnibus. Before iqale Dlamini, yini omnibus? Hey, kahle wena. Hawu, Dlamini qale iOmnibus. Mana Dlamini. Yini omnibus? Hey, kahle wena man, kahle. Hawu, Dlamini awuqale iOmnibus nawe man. Hayi ungakhuluma kanjalo wena uqinisela iqolo phansi mina manje kwispinal cord yazi? Angicese Dlamini bhuti. Ayiqale ke lento. Dlamini, ngisho ngegama iphelele. Uthini njani mayo? Hayi, lutho Dlamini. Ukhulumela uthini njani? Hayibo. Uma nje ke kwakhona umuntu othi hayi mina ngiyawazi lama episode engeke ngawabuka ngoba sike sasha iOmnibus le ngizokufuna ngikuthole ngikuphihlize kanasi isigenci. Hayi mabhetshesi engathi lesi sigenci sakho sesiyakuhlangisa. Uthini wena ulithi kunjani? Sengifikile. Kodwa ngathi igetho lo ngifake yona brazo. Awuzile ukwakha lapha. Sokuba nje until le nombolo iphole. Yawuzwa brazo. Ungenzi into ezokudonsela amehlo abantu lapho Mutafu. Hayi okay. Kodwa incane 5000 futhi umanzi brazo. Hayi kuphele koloko. Uthume emqashweni yabantwana beke. Ngithekele igama lakho uThulu. Oh, hayi okay. Kulungile brazo, yakuzwa. Hayi wena man. Bafu, ngiyaxolisa kakhulu. Hlala khona kokkwakhe. Manje ukhuluma noma yini? Hayi, ulungile ngiyezwa mfowethu. Nana, akusiyo uTsegeleke lo. Isidudla nje thizeni. Bafu, ngixolise futhi. Sami. Dlamini. Kwenze njani ngihamba ungekho nje washwaqa nje? Benginendoda la ebehamba nengane yayo. Ingane yayo ithi kumina, "Baba, buka uTsegeleke." Uthi ubabwayo, "Hayi nana akuyena uTsegeleke lo, isidudla nje thizeni." Mana Dlamini ngikuzwe kahle. Uthi ucasula ukuthi ubaba wengane uthi wena uyena uTsegeleke. Mana, ubufuna ethi ya uTsegeleke? Hey cha na mana khona lo engishoyo wena. Dlamini, makuthi kuba uTsegeleke yiphupho lakho. Kusazomela usebenze kanzima baba. Angisho nje. Idada leli. Taka baba. Yini kwenze njani? Utephisa ubuso. uJames amnqabelile ukuthi athole ibail sis. Taka baba. Sekuphele 9 months lo muntu esesitoksini. Angisho ukuthi ngithini kodwa. Ungasho sis, ungasho. Okay, angeke ngisho. Ubuzothini? Bengizothi mancane amathuba ukuthi aphume. Ngcono kuba ngishongo ukuthi isho ukuthi ubuzothini. Nice mntaka baba. Mina bengizothi kuwena zama noma amatoho, uhamba otohoza,
uthole umqasho, uqhubeke nempilo. Yini ngiyakuphinja yini kwakho sisi? Hayibo, angisho njalo. Awu, mawalo bhuti imlisa mumbi. Hey wena, Mtiti Mumbi. Ungaphindi ungibize ngegama lami eliphelele. Sibone ubhululu. Hayi nca bhuti. Mhlawumbe ubhuti mangathiwa ngiyalinqamulela igama lakhe, mhlawumbe ngagcina kephi. Ngithi Mlisa Mo noma ngithi Mlisa okanye ngisebenzisa umli. Hayi kulungile ngizokubiza ngawo bhuti. Bhuti bengisacela ungiboleke i-Brian stand mangabe unayo. Anginayo. Akekho mhlawumbe umuntu omaziyo nayo. Wayimele ngazi abantu abanama-price stand bhuti. Uzama ukuthi ngimnyama ngephansi. No bhuti, lento ayihlangene nje nobumnyama bakho. Oh, ngimnyama. Cha bhuti awukho mnyama. Uma ngekho mnyama nginjani? Hayi angisazi-ke mina manje bhuti ukuthi ngenze njani. Kahle mina bhuti ngi-color blind. Hey, angikho mnyama, uyazi? Dark and love. Njenge-moisturizer. I mean, uyayazi i-moisturizer i-dark and lovely. Hey, Fosek, hamba la. Angisekho. Hawu, Dlamini, uzimisele ngokuba yibhedi, usuzofaka nembala yawo. Utheni wena? Hawu, ngiyazidlalela mkwerekwere waka. Hawu. Dlamini, ngithi ngikhuluma isipedi nje nami. Yebo umshayeli ubhasi Dlamini, basi leyo kugquma umshaya ikwenze wabukeka uweak. No, buka Dlamini. Yabo, ngathi uyithabi. Ithelithabi yini? Ithabi. La ithabi Dlams. Damn it. Ngamele kuvezele. Iwarning yokugcina lemahewa. Waphinda wangijwela ngiyaqinisile. Hey Azize. Hey Maxwell. Hey wamuhle kanje namhlanje uyapi? Hayibo, ngihlezi ngikanjena nje. Hayi shuthi angikaze nginothisi. Gcineke namhlanje bhuti ukumnothisa. Umakhuzwa yini manje? Ngithe ugcine namhlanje. Otherwise uzongezwa kule party. Okay, nice. Brian stand sitholakele. Hayi ngathi yonke into iyahlangana. Izinkwa zona. Oh, uma pentshi siyothenga isinkwa baba. Oh, number 1. Hayibo, umapentshisi. Waqhamuka nezinkwa ngingakaze ngikubone uthenga la. Ngithi-ke amaPakistani nezinkwa. Hawu, mapentshisi mfowethu, unini ngiwa ngivuka nawe. Manje usuyangilahla nje kanje. Ubucks, uvuka nobani? Wazongijwayela kabi mina. Kaze ngiwe ngivuke nawe mina. Isinkwa ngisithenga amaPakistani ngoba sishiphe ngehlanu la kuwena. Ungazokhalela isihlanu ngathi wena othengayo. Webucks. Uthini? Hayi angishongo lutho mapentshisi. Khulume ngathi wena othengayo sebesazi kahle ukuthi wadliwa uzodwa la. Webucks. Wona ukhuluma nami. Uyusizwe. Mapentshisi angishongo lutho kuwena. Uthe ukhuluma sengathi wena othengayo kanti siyazi ukuthi ondliwa uzodwa. Thini Bucks mana mapentshisi mana bengidlala futhi. Yabona wena. Ekuphele sezini yobhonyana. Hey, uyazi kuhle
ukubona uMaxwell happy kanje. Phela selokhu bammethisela intombi nje ubeloku edangele. Kuhle impela Nkosi yami. Hey. Mana ke baba. Ugcina ungangitshelanga ukuthi eyani le party. Awu mama, ngikutshelile nje ukuthi banikezwe ama contract eminyaka yo5 emsebenzini. Oh, so si celebrate lokho. Impela. Awu. Wayo ke bathini? Mina hayi ngisanda kulwa nobaba wakhona lapha kuloya muzi. Le ndoda evanisha ibranch kulesibili phana nenyanga. Iyathapha imali madoda. UDlamini, unemali ukuthi nje uhambule. Uhambuli. Wapho wena ngimemanga? Hayi, ngimenyiwe lapho ukuthi imini ongafuna ukuya khona ngoba ngisanda kuxabana naye. Pho amalana ngathi uyabastalker. Angiba stock, mina ngilinda ingane engiyithuma esitolo. Okay. Wangbuza ukabza. Ubuza lokabza. Uthi phe wesipani ngihamba kanjani? Wena phezu kwesipani uhamba kanjani? Phe wesipani ngihamba kanjani? Wena phezu kwesipani uhamba kanjani? Wishe phambili. Wishe phambili. Wishe phambili. Wishe phambili. Uthi wishe phambili. Wishe phambili. Wishe phambili. Wishe phambili. Uthi wishe phambili. Wishe phambili. Awe wishe phambili. Wishe phambili. Wishe phambili. Wishe. Mina sadlali ngothando ngifuna ukusedla down ngiye ngajolala ngahluleka wangaphinde ngajolala hey ngajolala ngahluleka wangaphinde kancane awuyini manje yes sengizoba umalume Dlamini omuhle usenengane yomfana hey kulungile kodwa nawe ubungeke usalinda ke uyisho le talent yakho yazi bese ngikhohlwe inyanya mina buka manje uMaxwell sezobuyela kule nto yakhe yokuba desperate ungamcorrect uzobhonya Roger that. Hey Maxwell, bese ke ngakutshela ukuthi uma ka aunt usanda kuthola ingane. Ya uke washo. And Maheo, uma ka aunt wakho ave kuma ka baba wakho. Which means ugogo wakho lo nengane. Maxwell, ufuna ngihambe ngisini ebantwini ngibatshela ukuthi ugogo usanda kuthola ingane. I get you. Hey, ncese mfowethu. Njengoba benke ngasho ukuthi uma ka aunt usanda kuthola ingane so sengijwayele yona. Yazi Maheo sensitive. Oh, thanks bra. I try. No Maheo, no man, usensitive. Wazi kahle ukuthi intombi yami isanda kudate ingane engayona yami. Wena usazongcina ngogogo wakho nengane. Maxwell, no man. I understand ukuthi wa-cheaterwa and stuff, but lokho akusho ukuthi abantu sekufanele bengazali ngoba nakho intombi yakho eyamisiswa abafana res. Ngathi bengamphinda futhi ugogo wakho. Amitha amawele this time. You are a horrible man, Maxwell. A bad man. Wema Maheo.
Ngabe ngibone kahle. Ngabe uMaxwell usuke la wagibela esihlahleni weqela ngale wahamba. Impela lokho okuchazayo kona impela okwenzekile. Ngese Dlamini ukuthi umaka anti usanda kuthola ingane encane manje sengijwayele ukubhodlisa yona. Yabona mahe umfana. Uma waphinda wangihaga. Ngiyakuthembisa. Ngokubhongcula ingalo zombili mfana wami. Ngiyibambe, ngikusakaze ngeimpama, ngazi izandla zakho uyazi? Hayi, ngiyathembisa ngekuphinde kwenzeka. Usuzongibhongcula izandla. Isidudla siyikhohliwe Steven Segal. Aw, phansi hew, zisuka nje. Awukele thunga lami. Oh, awukele thunga lami. Hey, Maxwell. Senathakathe mina, anisalindi kuhlwa. Kodwa ubani ongathakatha wena njengoba uzibothokela unje. Kodwa mfowethu, usukhuluma kanjani manje masukhuluma kabuhlungu kanje? Uyazi ngithi ngiyazincokolela la. Uyancokola? Uncokola noba? Uma uncokola hamba uncokola nonyoko. Uyazini? Ngiyabuya ngisaya esitolo ngiyobeka lezi impahla. Hamba ubuzo ngifica ngila. Awukele thonga lami. Awukele thonga lami. Awukele. Yo! Suke emva kwami uyangisinda. Hey. Hey. Oh, awukele thonga lami. Awukele thonga lami. Hey. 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 Uthi umuntu omdala wazalwa wembethe. Imbeleko yakho yantshontshwa honesi esibhedlela. Ingakho izinto zakho zihambe uthi mase kuzoluka kuvesane kuphethe vumani bo. Siyavuma makhosi. Manake ubani lo owatshontsha ingubo yami ende uhlala phi ngidile naye? Awukele thunga lami. Awukele. And then why when usugida futhi manje? Ngisuke ngabona wena ugida ngase ngathi nama ngigida. Yini alithandi kanti idlozi. Hey. Nkosiyami. Athi amakhosi thola amakhandlela amathathu. Elibovu, eliyelo nelimhlophe. Manake makhosi. Ngoba amakhandlela abomva wasatholakala kalula. Kunganjani mengithenga ikhandlela elimhlophe ngiqede ngiligcobe iruchi ka Emma. Lizobona idlozi. Mayew, asidlali la. Ya wena, Maxwell Mngoma, ubuthini? Nakho ngizofela uba. What's up, James? Hey. Washubeka manje nave ngikuthumile wena. Oh damn, yeah. Dlamini, yazi bengithi ngiyangala ngasuye ngaphazamiseka. Dlamini, ngazalwa ngibethe mina ende kuthiwa nesi batshontsha mayitingi. Manje ngiyothenga amakhandlela abomvu. I think ngiyothwasa. Mase drink engithume wena yona ke ubuye nini naye? Angizoyiphatha mengibuya ngala kanye namakhandlela. Okay, Dlamini, yazi bengithi ngengikubuze lento kodwa ngoba usungimisile ngiza kubuza. Dlamini, ngidlulela kunuka isishiphi ande wena awuyona indoda evela ishiphi nje. Ingabe yonke into right? Hey,
Uyakhumbula ukuthi ngenkathi ngikuthuma bengisendlini kaSani. Yeah, what's up? Asize ngikhona la endlini. Ngizwa Sibali. Hawe ma. Yaxolisa Sibali. Awubonanga lutho Sibali? Hayi, angibonanga lutho. Angiboni vele mina kahle kuseni. Yaxolisa Sibali bengingazi ukuthi ula. Hawe ma ngiyeza Sibali. Okay. Mana Dlamini ngikuzwe kahle. Uthi wena ukuba ungithumanga i-drink ngabe ngibona uAzize enqunu. Why ungithumile? Why? Ngese Dlamini. Yazi sengiyabona ke manje uthi why uhlala ungishaya. Kwayi mina nguwena bengizoyishaya. So Dlamini usushiphiswe ukubona uAzize enqunu. Hey chana man. Inkinga enginayo ukuthi ngenkathi ngimbona kuke kwakhona izinto ezinyakazayo kumina. Angazi ukuthi uMakhuzwayo uzoyithatha kanjani lento mangangitshela. Hawu Dlamini wena uzobe usumtshenelani uMakhuzwayo? Yini lengifihlelwa yona? Sichitheke hewe endaweni kwakhala boDlamini. Bathi ngaze ngasakingeni. Hayi wena mama, kune surprise la ebengiyihlela. Bengingathanda siqhubeke nje kube isurprise. Awu kodwa baba, ngiyacela please cela ungitshela. Hayi mama. Siqhubeke kube isurprise. Awu kodwa Dlamini. Hayi surprise mama. Unenhlanhla. Kufanele ngabe kade wafa. Kodwa unogogo ongafuni ngawuthi no. Vumani bo. Siyavuma makhosi, siyavuma. Hayi, ayapha amakhosi edrinkini kaDlamini. Manake, uthi kunonesi owatshontsha lento engazalwa nayo. Uhlalaphi ende ngingayilanda kanjani? Hey, Kusiyami. Athi amakhosi sekulethi. Udinga igobongo, ugeze, mase wamukela inhlanhla zakho. Vumani bo. Siyavuma makhosi, siyavuma. Hayi, ngithe awama amakhosi edrinkini kaDlamini. Manje iziphi lezi zinto lezi ekuzomela ukuthi ngiyithenge? Yini namdidiyeni? Niyangiphazamisa manje ngizama ukubhakala ngaphakathi. Sukanda. Aw, ubhuti emlisa hantu usehlala ngapha. Yes. Sukani ke la. Manake, umsindo wethu kuphazamisa kanjani? Yini uyaxoxa ini nalamakhekhe? Lapho sebheka futhi phela ndawo mina sengishawe kabili. Hey wena, ngithe sukanda. Awu mana phela. Awuyo kuyaphela konke kodwa uthande enginalo for wena aluya. Hey luhlezi phansi lasela ubamba umthetho okwesibikile ekhandeni lomkhovu ewuthinta wethu. Dlamini. Angikwazi ukushaya isiginci sihambisana le party engasigcineni. Yini okwazi ukuyenza wena? Wazini wena? Wazini? Nese man. Nese. Ilento kaAzizi. Hey yangistressa man. Yazi kwasebusuku angilalanga kahle. Iloku idlala lento. Sesiyakhuluma lento Dlamini.
No, phela ngisho ngoba uthe awufuni sikhulume ngale nto. Sengiyafuna phela ukukhuluma ngawo manje. Sengiyafuna ukukhuluma ngayo nenkinga mase ufuna ukukhuluma ngayo? No Dlamini, no. Mana Dlamini. Utheni lana nobathathu embhedeni owodwa noMakhuzwayo? Yeah, kodwa uMakhuzwayo yena unalapha nendawo. Uyazi Dlamini lento awuyiboni. uMakhuzwayo kungenzeka ukuthi ufuna umthatha udadewabo. Phela abafazi iqala wenza kanje ema ukuthi bafuna uthatha umfazi wesibili. Cabanga kanjalo mafetshisi? Impela Dlamini. Okay. Mana. We mama. Yebo baba. Umuzwa igama elithi Sithembu. Kufikani wena mama? Unganya ngeyami indoda unganya. Unganya ngeyami indoda unganya. Ka. Unganya ngeyami indoda. Hayi, bengingasho wena mama ukuthi ngiyasicabanga. Bengibuza nje, ngithi ngenza ukukhuluma nomngami. Unganya ngeyami indoda. Ka. Unganya. Okay, all right mom. Sibari, angazi wawenza big deal lento leni. It was a mistake engaselutho. Why pho engatshelwa uMakhuzwayo ayazi lento? Silala ndawonye. Mina ngikho comfortable ukulala nawe embhedeni owodwa sobathathu emva kwalento eyenzakalile. I don't think izohlala kahle kusisi. Usisi akangithembi emadodeni akathandana nawo ngoba wonke agcine sengishela. Ngiyakuzwa kodwa still mina ngithakatshelwe. Ngoba sengike ngasho angikho right ekulaleni nawe embhedeni owodwa emva kokuthi kwenzeka lento eyenzakalile. And futhi wena uthenga nini wakho umbhede? Abangani bakho bayizangoma. Maxwell kade abayisangoma. Uma ewangazi kwenzakalani ngaye. Engazi uMaxwell uyisangoma. Yini? Uyayithanda nizangoma? Angisho njalo. Ubaba wayeyisangoma. Kanti noMaxwell naye usingile. Manje mesingile pho kusho ukuthini? Akusho lutho bengisho nje ukuthi uMaxwell usingile uAziz usingile labantu badala basingile. Ngabe ushelela uMaxwell yini? Nangamshelela uMaxwell. Kodwa uma ukuthi uAziz uyamthanda uMaxwell. Sizothini? Cha sibara ngaze ngithi ngithanda uMaxwell. Angeke ujole noMaxwell Aziz usise ngizwe. Ungamane uthathe omunye. Thatha loya. Hawu uMakhuzwayo, ngiyabonga kakhulu hawe ma. Uyazi selokungazalwa ngiyaqala nje ukuthi ngirecommendwe uma nice things. Angisho wena. Ngisho lo bhuti osemva kwakho. Bhuti. Thatha na intombi. Awuphenduke nje ungiphi 360 ngibona. Not my type. Ayenza nami lo 360 ukunuka. Mama, mina soze ngakwenzisa i360. Uyabona ke? Ngamanufe kunokuthi ujoyina ke. NoMaxwell. Kodwa mama, kanti wakwenzani uMaxwell? Hayi baba. Hayi. Cha. Yini lengiyibukayo njengamanje? I think ubuka mina James unless mawuthi khona enye into eyibukayo ngeside eye. Mahewu. Kwenze njani ibhuti? Dlamini bese ngeke ngayisho lento le ukuthi angisayena uMahewu ngokumakhosi uweham.
Uyahama uma uspela backwards uthi mahewu. Smart ha? Ngingene idlozi elikelekele. Mayo. Wena izolo lo ubungenadlozi. Jiki usungenwe idlozi usu5 skippers manje. Yo. Dlamini. Uthi umuntu omdala unemfihlo wena oyifihlela umkakho. Yewena mahewu. Yewena. Ngixoxela indaba zami. Usenze ngathi uyangiphulela manje. Maxwell. Hayi. Sengiready Dlams. Okay. Lalela. Lo mntwana uyayithandela izango. Usebenzise lokho. Okay. Mana Dlamini. Yini yenza ukuthi ufune uthi ngijole nalengane kangaka? Hayi. Ukuthi wena Maxwell uyabona selokhu kwenzeka lo yamshophi lo welentombazane yakamabhenjisi ubuloku umuntu odangele kanti angithandi uma ukanjalo mngani wami so ingakho ngithi angikuzamela umuntu enizohlikisana naye ukuze izinto zakho sibe right futhi. Hayi. Qinisele. Ngiyabonga Dlams bhuti. Okay. Dlamini. You are not being a good friend. You are being manipulated. Say yes. Mayo. Sonke leso singise siphuma emlomeni wakho. Usibhekise kumina bhuti. Cha Dlams. Cha. This will end in tears. Loqhuzula mayo. Yes? Doqinisela ngeqolo phansi kuphumelela idlozi elingenile mina manje, yes? Sengisule Dlams. Sengisule. So mawuhlola kwenzakala kanjani kufika umuntu axoxela indaba zabantu o Azimawusibeka kanjalo kuzwakala ngathi ngumuntu ondaba yabo. So it's like ngiyake ngibona izithombe yabo and then kufika ugogo akhulume in riddles yabo. And then mina bese ngiya-interpret ukuthi usho ukuthini. Okay. Sacela uthi Vumani bo. Vumani bo. Siyavuma. Phendi. Hayi ngeke azize. Hayi. Yasele ukusifikile la. Into esikhuluma ngayo izangoma nje. Can we just talk about mina nawe? Mina nawe kanjani manje? Hawu, uDlamini uthe uyangifuna nje. Ngiyakufuna. Kanjani manje? Didekileke. Dlamini. Kodwa ngakwenzani bhuti? Wangenzali makwenziwani manje futhi wena? Kuningi Dlamini. Angazi noma ngikunukela kabi noma kanjani. Buka nje nanentombazane yakamakhuzwayo. Mhlawumbe bizongifuna. Uyafika uyangirabhela. Ufuna ukwazi ukuthi wangenzani? Awuthi ngikutshele namhlanje. Uyabona wena. Uyindoda encithizayo. Angikufuni ngoba uyindoda engenaso ispinal cord. Ispinal cord umgogodla mawukuthi isingisa usazi kahle. Cha, akusona ispinal cord. Ispinal cord. Fusa khamba la kwami. Hawu, usuyangixosha. Dlamini ungixoshela ukuthi ngiya correct. Webucks. Ngithi hamba la kwamazi eqinisile ngeqolo phansi. We baba, mawukuthi awukazi unaki, ngikudinelweke. Oh, okay. Baba, awuzubuza why? Baba, ufuna ukuthi eyasekhaya ingane, eyasekhaya ukuthi ithandane noMaxwell. NoMaxwell baba. Kuwo wonke amadoda baba, uMaxwell pho. Hayi, khuleka makhuzwayo. Umntana kini akangithandi. Dlamini mfowethu, ngiyabonga ngokuzama. Uhappy makhuzwayo? Uhappy na. Uyambona Maxwell manje? Ubuye lapha. Ubuyele kule nto yakhe ukuthi abe desperate.
buyela lapho manje wephi ngalokho? Depressed Dlamini, depressed. I desperate. Webhak ngicela usondele la mfuthu angizwa kahle emadlebeni mawukude. Please what? Mama. Kanti yini le ekwenza ungamfuni kangaka uMaxwell? Okokuqala, uMaxwell emdala. Okwesibili, uMaxwell isiyebhu nje sendoda. Okwesithathu, udala engishela uMaxwell baba sisase high school. Irong indlela okhuluma ngayo ngomunye umntwana sisi. Sibalo, ungamtshela usisi iqiniso, ngiyakukhulula. Hayi. Ahew. Wakithe ngathi uqova udaka. Hayi, mawugida kumele kuphambane inyawo man. Kanjani? Kanje? Wo. Ahew. Yabona since ufake nebhluke elide angiboni kahle. Mahew, ofake ikhindi man. Hayi amabhluke amade. Hayibo, why? Amakhosi asefuna ungibuka amathanga yini? Cause I don't play like that. Shemata. Yes. Maxwell bengisacela ukukhuluma nawe la. Mina ngenze njani? Ngihlale noma ngihambe ngihlale ngithule? Hayi. Noma uhamba nje uyoma ngale sokubiza mase siqedile. Maxwell. Ngiyaxolisa ukuthi ngikuphushele ekuthenini uJole noAzize. Ngiyaxolisa mfowethu. That's what friends are for. Baphushelana ezintweni right. Ngiyafisa ukuthi ngabe kuyiqiniso lokho kushoyo. Kodwa ke akulona iqiniso. Angikuphushelanga ukuthi uJole noAzize ngoba nakho ngenzela wena. Cha. Bengizama ukususa uAzize phambi kwami bengithi nizojola ahamba ayohlala nawe angabe sahlala nathi ngoba bekunzima ukulala naye embhedeni owodwa selungambona enqunu ngakho ke bengingakwenzeli wena lokho engikwenzile bengizenzela mina ingakho ngixolisa. Wow. Uyindoda eqotho Dlamini and ngiyabonga ukuthi ungitshele. Manje uthe mawutshela uMakhuzwanga lento wayithatha kanjani? Sir. Mama. Ngiyaxolisa ukuthi ngiphushe uAzize ukuthi aJole noMaxwell. Bengiyirong. Lokho ngikwenziswe ukuthi angisekho comfortable ukuthi ngilale noSibale nawe embhedeni owodwa. Hayi baba. Ngiyakuzwa mhlawumbe nami ngithi baba angixolise ngoba fangabe kade wawulanda uAzize umbhede. So baba nje nami ngiyaxolisa baba. Hayi ke kuhleke makuukuthi siyaxolelana la ekhaya. Kusho konke Sibali, konke. Into engenza ngingabi comfortable wena mama ukulala noSibari embhedeni owodwa. Ingoba uSibari ngambona enqunu. Hayi. Kulungile baba vele amaphutha ayenzeka. Ngathi mangimbona enqunu kwase kuba khona izinto ezinyakazayo kumina. Sibari. Uthe angisho yonke into. Sengisho yonke into manje. Kanti kufunwani kumina? Uyabona nje kuyimanje thiwa ngihambe ngize ngibuye uma sengihlanganise indaba yombhede kaZize. Yabona nje namhlanje ngola la mayo. Hey.
La Mdlamini mfowethu ake ngithi angibanga neqiniso. Uyabona lento yokudeda kwaAmuhle ingenze ngafocus kakhulu kulento yokuba isangoma. Ngaze ngagcina ngithwasisa noMahewu. Okuyinto eberong. Hayi. Istress siyasenza. Senza into wrong sometimes. Noma angivele ngimtshele uMahewu. Hayi mana. Yabona ngoba esanjena nje okwamanje usalight. Mhlawumbe imtshelo waphambi kwakusasa. Mahewu, awusondele la. Thokozani bogogo. Awukhombisa awugidi ukhombisa uDlamini ukuthi si-improve kangakanani. Cause hey. Man. Mabhenjisi. Asekusindanga manje. Usabambile yodwa mabhenjisi. Ya Dlamini ngibambile. Mathiwa ngibambile ngabe umphethu ukusha phansi. Usuphendula kakhulu wena. Usunehasi shudo namabhenjisi. Ngoba yaphatha umphethe mina kuqinisile eqolo phansi manje, uyazi? uDlamini unayo energy. Ungiqinisela kodwa uqulu umphethe ayikho. Uthini mabhenjisi? Uthini? Wena mabhenjisi usuneattitude. Usunade ngagcina ukushaya wena, uyazi? Mabhenjisi. Ifuna ligitara pha umphethe. Ayisuka igitara sosa. Dlamini mfowethu ngisiza wena lapha. Why wena danki ngempela? Oh, usufuna udanki manje ngoba ngisakunikeza R100. Hayi, kaze ngisho njalo Dlamini. Shut up. Ulekile kamakhosi. Uwehamba. Hawu, wangibiza kamnandi. Cause igama lami nguMahewu. uMahewu ufusho backwards uwehamba. So, ngingakusiza ngani man? Konje igama ubani? Egama nguThurumu. So lokhe wazalwa u2 room noma wazalwa u1 room wakhula wa2 room. Oh. Waqala ufoundation wakhula wa2 room. So njengoba uMahewu shuthi wena samncane wawumpuphu. Webhuti, uzofuna usizo la noma uzophapha? Uzofuna usizo. Nginenkinga yesizo. Yeah. Hayi ngiyabona. Hayi man, angisho leyo. Isizo siyangiluma. Oh. I-consultation fee kuzoba R50. How? Manje ke kunginika iboza? No, angiyona i-pharmacist phecelezi inyanga, ngudokotela aka isango. Ayibandla. Banaka. uDlamini usehlala nawe. No, ngibuza ngoba ngimbona ukuthi amazokugeza. Hayi, akahlali la uvakashela. Uvakashela la asho umfazi. Webhuti, uzofuna usizo la ngesisu noma uzofuna usizo ngeindaba zabantu? Hayi, yabonga makhosi. Soft sponge. Ibhesi iphi? Ibhesi iphi? Munginikile imali yokuthi ngithenge ibhesi. Athi zoba inkinga wena. Mabhenjisi, bamba ngalesi file ento endlini. Hayi. Kulungile so ingenisela siyabonga. Nizoyingenisela?
Makhuza wakhuluma ngazi ukuthi angivumelekile nje ungena la kwami. Angikoxoleli Dlamini ngalento oyenzile. Dlamini mhlawumbe angithola 100 rand bese ngiyahamba yabo. Webakhuzwayo. Angimpopolanga lo muntu. Uyena ongene kumina endlini wangena wayisakaza lento. Angimpopolanga man. Bengamele nawe uma umbone enqunu kube khona izinto ezivukayo kuwena. Nase u100 kuphela ngibambile inkosi yami. Makhuzwayo. Ngiyindoda. Awukwazi ukuyicontrola lento. Naku nje nawe uma kuyikhathi zakho zama period uba namamude. Kodwa mina ngisho uhamba la ekhaya. Awulibona iphutha lakho Dlamini. Awunendaba ukuthi lento ingenza ngiphatheke kabi kangakanani. Yabona mina uma uthola 100 rand isitronus ngahamba. Okay. Ngiyaxolisa ke ukuthi usisi wakho wangena kumina wakhumula wanqu. Sorry. Nama angikho comfortable nokuhlala endlini eyodwa na emva kokuthi ngazi ukuthi uzizwa kanjani ngami. Awukho compatible. Awukho compatible wena. Kubo bonke abantu wena awukho compatible. Wena obujwala lendoda escam abantu imali zogogo wazi kahle nehla nenyuka ama-centini iboshiwe kuyimanje. Awukho compatible ngami. Dlamini ngenze njani mfowethu? Mhlawumbe lo 100 rand uzobeka ngothatha. Fuseka wena. Urongi Dlamini. Urongi. Wrong man. Wena oxosha indoda yakho ngoba naku ufuna ukujabulisa usisi wakho lo oyintombi emkhulu kude. Ushayelani phansi wena? Ushayelani phansi? Hayi bengahlali Dlamini bengishaya ivosho inkosi yami. Vosho. Fuseka my bitches. Okay. Mahew, lezi impahla awukaze wayiqoqa 4 days zonke. Qaphelani leli. Wena ngani man? Dlamini, wena kanti. Oh, baby, uDlamini lo. Mahew, yini lento engiyibonayo? Ngisacela ungitshela ukuthi uswenkele Halloween waqoka njengo 5 skippers. Baby, uyakhumbula ngithi we need to talk. Mahew, musungidakelwa mina bhuti. Wena ngo 5 days usuyisangoma. Yini sekuthosa online yini? No, afast amazidluza manje baby. Hayi, awuthi ngothenga isingo. Nisana ngixoxa lento. Mahew, uzoyiyeka lento noma mhlawumbe kumele kube yimina oyeka wena? Hawu, shiyani uDlamini umfazi, wahamba ohlala noMahew. Yini? Akondlini uDlamini. Hayi uyondla. Yabona ngikutshele nje, umholo wonke kaDlamini uhlala kuMakhuzwayo. Hayi bo wena. Usho kade holwa nje. Umfazi wase wonke umholo wasiyamxosha uDlamini. Hawu ngiyakutshela. Hayi bo. Wena kahle uyisangoma noma ugossip girl? Hawu, makunjani kodwa? La Maxwell, awushaye ngathi uyahamba kuyongikhiphela uMahew lelidlo zomfake lona. Uyazi kubukeke ngazi ukuthi uMahew idlozi into kade vele enayo. Mina bese ngilivuselela nje. Hamba kuyolilalisa njengamanje. Angihambe mina. Ya hamba bhuti. Wena asambe uyokhipha lelidlo zelikuMahew. Hayi noma kuthiwa inkukhu ke lendizayo. Ithiko kayi1 angizwani nesicefe. Hey idolo inikwa abanye kuloko. Nasi sinkohlangisi. Uyazi abantu bakule ndawo bayinqaba kabi. Uma ngabe benemali besanda hola bayahamba bayothenga emaPakistanini, hayi la. Kodwa uma sekukubi bayabuya bazokweleta la. Bucks. Ngithe kwena angikweleti. Ingani izoyiletha manje imali isawelanda kuMakhuzwayo. Hayi no, angisho wena Dlamini. Sengisho abantu nje general ukuthi uma ngabe benemali besanda hola bayahamba bayothenga emaPakistanini.
mase kubheda babuye bazokweleta la eBucksini. Abuye bazokweleta kephi nendawo? eBucksini. Well, akumina Dlamini osho njalo, abantu abathi la kuseBucksini tuck shop. Ibapha abantu abathi seBucksini la. Abantu Dlamini bakhona la endaweni. Ngiye ngizizwe nezingane mangabe zimemezana zithi, "Hey, ngiyabuya ngisawuthenga ama chips eBucksini." Oh, Wembala. Woza la. Nithi kephi la Wembala? La isesitolo. Okay. Igama laso nithi ithini igama lesitolo? Isitolo malume asinasigama sithi isitolo esincane. Oh, okay. Ayiqhubeka nendlela yakho. Hayi, ungamnaki umntwana, uyahlanya. Bucksini. Hayi. Oh, eBucksini. Hawu. Thoromo mfowethu. Ungadini. Awuphinde lokade kusho utheni? Ngithe qo. Mana uthe qo kephi? eBucksini. Thoromo ungadini. Bengizocela usho exactly lokho kade ukusho. Azongidakela wena. Ngizela sikho mina la. Hayi phela musu ukuthi mina ngiyakudakela. Uzokwenzani? Oh, hayi no, bengisho lo but ngeke ngenze lutho. Asize sinko. Okay. Azize. Oh, sawubona Azize. Yebo bhuti. Lalelo Azize. Mana, wathi ufuna ukungisheka. Ozi ngingiqome. Hayi no, bengingafuni ukukushela. Pho-ke ufuna ukuthini? Not ukuthi bengifuna ukukushela, kodwa why ungeke ungiqome? Number 1, ayona itype yami. Kodwa ngingaba yona mawufuna. Ngifasi lena. Ngeke, akwazi ukuthi ushintshe imbongolo uyenze ihashi. Sengiyimbongolo manje. Isibonelo, ngeke ihashi ijone nembongolo. Umntwana uyaphinda futhi ungifanisa nembongolo. Hey, ayikho imbongolo ende kanje. So, uma kuzwayo, uxoshela ukuthi ubona usisi wakhe enqono, mase kwakhona izinto ezinyakazayo la kuwena. Impela. Ungixoshela ukuba indoda. Uyakhumbula ngalesikhathi ubona mina ngenqono? Hayi, khulileka. Akwenzakalanga lutho. Oh, hayi. Okay, good. Why? Why in manje? Yekela. Mayo, angikho comfortable ukuthi uDlamini ahlale la nathi. Cause akafile ngalutho ngekathi ebona wena unqono. Mana Emma, ubufuna afile something yini? No, asinasi isicapha la. Izolo asikozange ngisho ukwenza iwrestling ngoba uDlamini uyaphuza ukulala. So, it's either ufaka isicapha la noma uDlamini uyahamba emqashweni. Emma, Dlamini is my friend, bra. Faka isicapha la noma uDlamini uyahamba. Mina into engiyaziyo ukuthi uma ngibuya la ngifuna iwrestling. We Dlamini. Uma ucabanga isangoma seKaizer Chiefs, sibizwa ngomakhosi wamakhosi. Kaizer Chiefs inesangoma. Oh, yeah, you are right. Ayikwazi kuba nesangoma ekubeni idliwa kangaka. Oh wait. Ncese Dlems, sengikhohliwe ukuthi wena uyikhosi for life.
Dlamini uyazi mfowethu khululeka ngizohamba mayo. uyazi angithi ukuthi angithandi Dlamini. Hayi ngiyazi ukuthi awuthandi. Nalesa sinkwe sithengwe yimina ngizohamba naso. Dlamini bengicela ungahambi manje uhambe at least after breakfast. Dlamini damn it. Hey kunzima indoda engenamandla. Hey kunzima indoda engenamandla. Manje pho uzolala laphi? Hayi ngizobona. Undwandwe kodwa uthe kunemqasho engenamuntu. Ngizohamba kobheka mase buyile emsebenzini. Oh. So ingubo uzokwenza kanjani lapho Dlamini? Nakhona ngizobona. Ngindoda kohlanga. Sanibona baba. Awu yebo makhuzu wangu. Baba, bengisacela sikhulume. Hey uyabona hlapha. Khuluma mkhuzwa. Ubaba angabuye ezekhaya. Aw. Kanjalo nje. Sengingabuya manje ngoba nasekuthanda wena. Awuxolisi kwaxolisi. Usuvele ngithi ubaba kabuye ezekhaya. Akushintshe ukuthi angiphathekanga kahle ngalento oyenzile baba. Kodwa futhi ngibonile ukuthi akukho right ukuthi njalo mesingazwananga mina mase ngithi hamba. Awushaye ingoma yaMasol Brothers baba kaSibongile. Dlamini mfowethu. Ngithesha ingoma kaMasol Brothers baba kaSibongile. Angithi uma ngikukhuza uthi angindoda yalutho kodwa manje sewuyangikhumbula sengihleli kahle eziphohlweni uyabhemba manje. Yebo. Hey kanye ram. Hayi iphelile la. Mahew. UDlamini wenzani la? I think ulele baby. Angisho ukuthi ufake isicapha noma hambe. Akulula ukuxosha uDlamini. Kwayilo mshondolo lo siwakhe endaweni esayithengele uyena uDlamini. Yes, and siyamkhokhela kancane every month. Wemahew, mawuyothenga imoto ngebhenki, ibhenki alibuye izocela ulift kuwe bhuti. Wazi ngani? Ngoba awunamoto wena. Uba Lakuthela ihe endaweni. uhambe umvulela bandla zeze.
Ngiyazi uDlamini imali uyibeka kuwena. Angifuni kulimaza umuntu. Neza imali yihambe simple. Yasaba sisi. Shut up wena. Hey, Mom. Right? Ufuna manje? No, baba ngiright. Ngiyabonga. Okay. Mom. Ngiyaxolisa. Sorry. Uxolisa for in baba. Konke nje mama engikwenzile. Ngiyaxolisa. Yonke into kanjani baba? Ngiyaxolisa nje ngakho konke engikwenzile bengirong. Kuphi okwenzile baba? Ngiyaxolisa mama ukuthi mawuthi angibuye ngizekhaya. Nginqabe. Sorry, bengirong. Iloko kuphela nje. Cha baba. Ngiyaxolisa nokuthi ngingayicabangeli imizwa yakho. Ngingaboni ukuthi lento ikuphathe kabuhlungu kangakanani. Ngizicabangele mina ngedwa. Ngakho ke ngiyaxolisa mama ngalokho. Ikona kuphela bekade ngikudinga from wena baba. Mana kwenzakalani manje mama? Hawu baba. Ngithi ngizama ukukhaga. Hayi makhuzana. Uyazi lento angiyenzi isidlangala leni. Linda sifike endlini bese ngiyakhaga. Dlamini ngitutshuliwe. Mama ihug ngeke ivala amanxeba endlamvu. Mana, awuthi ngibiza udokotela. Hey, le ndoda. Ha. Kanti Aziz, ubaba akakudinele. Ungahlala nathi. No sis, nami nginike isikhathi sokuthi ni recover uthando lwenu. Musho njalo hayi kulungile. Bazi umqasho wami useduze ngizokuvashela every day. Hayi ke. Mengabusho njalo sisi kulungile. Ayikho inkinga. Engabo bani uzongiphathisa lo mattress. Hawu, sanibona kaDlamini. Yebo Bucks. Bucks, bengisacela ungiphathisa lo mattress ngiyalapha emqasheni wami kwaNdondo. Hey mama, bengifisa ukukuphathisa kodwa lo mantranza uyona itype yami. We, ngeke ngikuncenge. Siyabonga nina bomgadagada. Siyabonga nina abajephula abakhulu abafika ngokuzojebhulana. Shiya abantu bejebhukile. Sithi hambani nathi. Take us home before you knock us down. Siyabonga Nkosi yami. Samakhulu. Siyabonga. Wemayo. Ngicela ukuthi ungithembise ukuthi lento engizokutshela yona ngiyakuyitshela umuntu. Hayi, khulileka. Ihewa liyichitha ibudedenge indaba zabantu. Uyazi lwamlisa lo Thurumi mina ngamtshela ukuthi imali kaDlamini ihlala kumakhuzwa yonke. Umakhuzwa udutshulwa nje kungenxa yami. Hayi, ngiyakwazi lokho. Man, uyayazi kanjani? Uema wakuzwa ukhuluma naye uThurumi afika endlini wangitshela. Hawu. That bitch. Hey, weMaxwell, ungabizi udala ngaleyo nto ngizokunqubuza mina. Hayi phela wemayo angikusami mina.
nize nilwe minqondo zanikhaba ninye mina khawula nani kungenjalo nihambe ningaphinde nibuye apha kwaZodwa. Mahewu bendi wrong ndiyaxolisa mfondini. Ndiyavuya ukuva ukubana uyaxolisa mhlobami. Ewe. Eke. Hey bobafu. Ningazongikhulumela indaba yenhloko la kwami. Siyezwana? Hey, kwenzakalani emakhosini? Bhuti Bucks, uthe umama ngibuyisela amaqanda. Number 1. Angiyena ubhuti uBucks. Angizalwa uma wakho. Mina noma wakho siyalingana. Thana malume uBucks. Awuzalwa noma so ngeke ngikubize ngomalume. Wena nganokuhlaza. Nina engana ngisashawa enough. Ubezokuthuma ukuthi uthini la unyoko? Amaqanda abolile. Manje what must happen? Uthe mangwalethe mase ngicela amanye. Wemntwana. Wakwangibona mina ngichamisela amaqanda. Hawu, kanti la maqanda echamisela wena. Ungazongisanganela wena ngani. Engikushoyo mina la ukuthi akumina wakha amaqanda. Uma wakho uma efuna ucomplain nenkinga namaqanda, akahamba ayocomplain la kwenziwa khona amaqanda. Utubhasi kokuthengisa inkasimhlophe. Angiyena ubhuti uBucks. Ngingumalume uBucks. Oh. Hey, wena ngani uyapi manje? Ngiyothenga ababa ungonyoba neAttitude. Unganyisa nesitolo. Mahewu. Wawusuphuzanga. Kwenze njani kanti bhuti? Dlamini usejointini ubuza abantu abafice jointini why bephuza make it make sense. Mahewu. Ngikhuluma kahle nawe. Ngolimi labantu. Wena ngikhulumela lento ngikhulumela yona manje. Dlamini. Futhi mebuya la next week ufuna ukuba sengiyekile uba isengoma. Yeka lento nawe Mahewu, hawu. Uthini wena? Wena Sipumpu. Ushiya ifoni yakho bandla. Dlamini, ngiyacela ungilethela yona mfowethu. Hey, buya uzoyilanda manje mephethe singakwenze lutho awushaya ngishwebile. Kuyindansa wena uyezwa. Hawu, ubhiya la ekhaya umuntu ulethelwa ngetray engathi ngizophuza la njalo ke manje. What's a special guest kaloko wena so find it shoot special. Hayi, uyazi kwamina. Ngisho endlini asengilethelwe ngetray ngilethela ukudla. Khawuye kumona amapasika. Jonga, akho into eyidingayo uzangithinta phava.
Mnandi la. Usho kanjalo. Zodwa. Utshwala selethwa ngetray manje. And ubungaqhokile kanje, ubugqoke ngubende. Isicephe salo manje lesa. Kutheni engathi uyangxolisa nje? Angiyidwi, ngiyakhuluma nje. Ukhuluma uthini? Zodwa kanti waye wenza zonke lezi zinto ngoba nakusekhona uDlamini? uDlamini indoda einfluential. Kufanele vele ndimphathe kakuhle. uDlamini xa elapha nabantu bazofuna ukuba lapha. Qo. Yadlams. Ngube kanti. Uthanda ntoni? Aw. Makuyimina kuthiwa akwanti nguwe. Uxolo but. Ndinganceda kantoni? Cela iGordons. Mapesika khawulanda iGordons endlini. Ngwenya, ufuna ukubonani ngempela? Ngwenya, usivula kanjani isitolo la ekubeni nami nginesitolo la eceleni kwakho? Bucks. Esami isitolo sidala. Sawa ngeCovid, but now I'm back. No, bengamele Ngwenya. Bengamele uvuke la ngoba nami ngikhona la. Ikwami la. Mangamele ngivuke la, kumele ngivuke phi? Usaxoxana? Fikelephi? Nawe uthenga la kuNgwenya ekubeni ungikweleta. Fuse khokha isikweletu sami. Ngasho ngathi ngizokukhokhela month end. Inyanga ayikapheli. Usaxoxa isinkwa ngitho. Ngizoshaya Bucks. Ngizoshaya sho shu. Hey webhuti. Awuzoshaya ama customer ami wena. Hey, Fuse, thula wena. Musungena ngemuva, woza ngaphambili. Hayibo. Engeze ngemuva eza ngaphambili kwezwani la. Ngisacela ukuphisekwa kwaye. Mapetshisi, nawe uyangilahla futhi uthenga la? Awukho nje isitolo sakho ngenze kanjani mina? Asami, woza ngudayisela. Izwane ubiza umuntu wami ngomzodwana. Hey. Uyazi empilweni uyaye uthi izinto zihamba kahle jike zokhishwa isiso. Wewe Bucks ngiyadla la umuntu uzophatha uthuvu ngidla. Hawu Ncese, but angaze ngophatha uthuvu.
Uyazi esitolo sami zonke izinto bezihamba kahle. Ushayini. Kwanede kwavuka ungwenya. Bheka nje namhlanje angaze ngidayise ngisho esodwa isinkwa. So wena sine sakho story. Hayi umuntu wami ufuna uDlamini. And angazi ngenze njani ngalento. Manje uDlamini yena uyamfuna umuntu wakho. Angazi but okubhlungu kakhulu kimi ukuthi umuntu wami ufuna umngani wami. Hey. Wepax. Hey, akwazi ngafika ngithenge kuwena isinkwa bese ngiphinde ngidla nawe. Hey, ungangenzi kanjalo. Hayi, bengingathathi isinkwa. Ubuzani basa? Mina manje awusho. Uzoyithini le ndaba yakho noDlamini? Oh, uzoyisukumela? Nami ngizomela ngisukumele indaba yami noNgwenya. Mana ngizwe kahle. Uthi kimi ufuna umuthi ukuthi abantu bathenge kakhulu kuwena. Hayi kakhulu, but bathenge like before. Hayi phela uma ufuna abantu bathenge like before, kuzomela ubuyisele isimo sesitolo sakho njenga before. Cha, isimo sesitolo sami ashintshile. Inkinga kunalomuntu osevele wavula isitolo eceleni kwesitolo sami ongidlela wonke ama customer. Hayi kodwa phela lo nto ayihluphi yabona. Wena thola ukuthi wenza ngani bese uqhamuka nestrategy esingconywana kunesakhe. Webhuti, angizelanga ama-advice wakho la. Nginika umuthi. Webucks. Angithakathi mina. So uchaza ukuthi ngeke ukwazi ukungisiza. Hawu mfowethu, ngiyakusiza njengama-advice. Hayi webucks. Angeke uzuphumela ngakhokhile. Kusakaza ngezulu mina. Mina ngizokusakaza ngempama. Uthini ngalokho? Ndiva kuthiwa uthanda ibeans nesonka samanzi. Impela. Kusuwela ngincane nje. Ubhontshisa into sami. Ndizothi ke xa ndiwuphekile, ndikufonele ndikubize ndikuphakele. Ngempela. Injalo nje, angixoki. Hey, uvelaphi mabheji sinini ngifunana nawe. Lalela. Uzodwa uthe mepheke ubhontshisa uzongibiza sizodla. Ushaye nje pot lapha ngamshilo umuntu. Usho kanje? Hawu. Namhlanje futhi uDlamini lethela ubhiya ngetray. Hey wemfowethu, ngiphathiswa kwe VIP. Hey kumnandi la. Hey weDlamini, hlukana ntombi yami ndoda. Hayi mabheji. Ukhuluma ngani manje? Emapesika, ungayiqala into engekuduyimele. Mamela, andifuni ingxolo lapha endlini katata. Hey lalela thula mfazi. Usho kumbathula mfazi? Lungile. Mabheji. Kwenze njani futhi? Wena man. Uthake. Mabheji. Ufuna lapha. Mina? Baba thula mfazi. Uphi? Uphumile. Yazi ngiqala kakuphi? Yawe. Dlamini ngiyaxolisa mfowethu. Bengaqondile ugadla kahle engephutha. Angeke ngikuyeke mfanami. Uzongijwayela kabi. Yabo lo okwenzile nami ngizokwenza kuwena. Na imali ekweleta yona futhi phansi. Awu. Usukhokhe ngakaphela inyanga.
Angizwani nenkinga mina bhuti. Iy'nkinga zami. Ngiyaxolisa ngokwenzeka last time. Hayibo wempatho wadlula nemali uyothengaphi? Sacela ungangithakathi malume uBucks. Ugogo uthe mangami ngothaka ngwenya ngoba yena uyathakatha. Hayi hey angithakathi mina man. Vele uthe ugogo uzosho njalo. Thakathi. Aha, le nje uMaxwell. Baba, yini otepisa ubuso nje? Ungangithethisi mina baba, ngitutshuliwe. Lokhu dutshula kwakho makhuza usucasha ngakho njalo manje. Baba, yini kwenze njani? Hey, mama. Umapentshisi ucabanga ukuthi uzodwa uyangifuna. Ngibe sengiphika ke mina. Kuphikeni kwami ke umapentshisi wacasuka ke impela sicishe salwa lokho sibanga leyo. Awu. Kanti umapentshisi akayithembini. Ngisanda kusendelwa uzodwa imessage manje. Ethi angifike ngizomvasha namhlanje ebusuku. Ngifike ngedwa. Khona sizodla ubhontshisi. Utheni lo Ndindwa? Saphansi ulimele uzodwa welusi. Uzokubhonya mama. Sothi uzogolopha ngawe phansi. Mobloke baba. Mbloke manje. Futhi bese uyamtshela nomapentshisi. Hayi mama ngibona kuumqondo omuhle ukutshela umapentshisi. Angisiboni isidingo sokuthi ngone relationship yakhe noZodwa. Into engizoyenza nje ukumblock uZodwa bese ngingaphinde ngiyophuza lapha kwakhe. Mama ngiyaphinda futhi. Ungayi kolwa noZodwa ngoba uma wakushaya mina ngeke ngingene leyo. Why? Kanti uyamfuna wena uZodwa? Awu makhuzwayo chana. Hayi, ngiyacaca kusho indawo yethu eyinkinga le. Hayibo, mapentshisi. Nawu usucabanga ukuthi ngiyathakatha ngempela yini? Hayi lutho, ngivula indawo uhlale kahle Bucks. Oh. Yazi mfowethu. Sekuna 2 days isitolo sami engathengwa. 2. So, wena sithini zakho? Hey. Cishe ngalo noDlamini. And ngisaba ukuthi mase sishiya amashitha emsebenzini uzowangifaka. Oh man. Ucishe walwa noDlamini noma uDlamini ucishe wakushaya? Ngiyadlala amapentshisi ngiyadlala. Kodwa mina I think kule nkinga yakho noDlamini uzenze wena. Nami I think le nkinga yakho noNgwenya uzenze wena. uNgwenya waqala kudala ukudayisa esena 12 years. Ngeke uwine Bucks. And uNgwenya umuntu wrong ukuthi ungazama ukumthakatha. Hayibo, hey, wemapentshisi, angizami ukuthakatha uNgwenya la. Mina ngizama ukuthola umuthi wokuthi isitolo sami sibe ngcono. Bucks, ungangikhuphuleli izimo okhuluma nami nokuxoba Bucks. Ngiyaxolisa amapentshisi. Eish. Hey, ngiyemisela ukusondela manje angazi noma ngathi ngizoshayekana. Hayi wamanje ngeke.
Awu. Sikhulekile kodlameni. Uyiqaqa lento ekhulekayo uma usuhamba niyathakatha nale ndaweni. Dlameni ngiyaxolisa bengirong. Yeah. Ubu wrong. Udlameni kancane bengakaqedi. Oh, okay. Qhubeka. Bengimele ngethembe nje umngane wami. If kuukuthi uzodwa uyakufuna lokho okwami naye akuyona inkinga yakho leyo Dlameni. Unless ke mawukuthi nawe ke Dlameni mhlawumbe ubumfuna uyabona. Hayibo. Cha angivumi ukuthi ngiyamfuna. Cha. Ngivuma ukuthi bekuyindaba zenu nobabili lezo nozodwa. Bengafanele ningifake mina. Oh hey okay. And isike saxoxa naye uzodwa. Washo wathi hayi nawe hayi cha awusiyi type yakhe uyisidudla akufuni. Haw, kanjalo nje. Haw. Bakuzwa kwenze njani? Hayi kanti ungambona bengilwa naye unjani? Dlameni ngiyakuyingenela lento. Angengeni mina amabhentshisi indaba zabantu besifazane. Okay, Dlameni. Naku ubhotshi sikazodwa. Naku ubhotshi senguthathe kuzodwa, wathi anguneki. Bese uthi mina ke ofuna intombi yakho kuyiwena unginikeza ubhontshisi bayo. Wawudla nje lo bhontshisi. Kuzonyiwa. Ngwenya mfowethu. Bengithi angizoxolisa la ngalokho kwenzeke ekuqaleni. Ngithathe ngamawala mfowethu. Ngiyavuma. Yebo uwena owavula isitolo oqala la endaweni. So ngizohamba mina ngiyozama ukudayisela kwenye indawo. Ngwenya mfowethu. Bengithi angizoxoxa. Ngeke. Ngibukeka ngiweak. Haw, yahle ingwenya. Ingonya bengithi angizoxoxa. Haw. Damn it. Oh. Haw. Manje le ndoda. Ngwenya. Bonke abantu abathenga ingwenyeni. Phambili engwenyeni phambili. Damn it. Hey, ubalo temete undini. Dlameni yazi kunento engidlayo la mfethu. Hey waMaxwell. Ewindoda man. Ungaphinde nje kumina ungitshela ukuthi wena ukhonde ekudlayo. No, not kanjalo. Lento ngidla ngaphakathi. Maxwell, anginendaba ukuthi idla blend. Noma kuthiwa idla ka left noma kuthiwa idla ka right. Ungaphinde uze kumina uzongitshela ukuthi uyadliwa wena. Hayi Dlameni usuyibeka ngenye indlela ka mawusithi ngiyadliwa. No man Dlameni. Asingabi. Ngisengoxolo la mina. Dlameni uyakhumbula ukuthi
umuntu owundaba. Bantu wakwasho nawe ukuthi mina ngiyayithanda indaba zabantu. Maxwell hlala udabeni man. Mina Dlamini kangaqondile mina mfethu. Bonya Maxwell uyazwa? Ngizokubhokoza ukhala into yaziyo mina manje uyazwa? Okay. Dlamini mina mfethu kangazi ukuthi lwamlisa owu2 room isigebengu. Sasixoxela ngase ngimxoxela ngephuthu ukuthi wena uyindoda eqotha imali uyibeka kumakhuzwana. Dlamini ngicela ungangibulali mfethu. Kodwa ke angithi wawungamthumi ukuthi azontshontsha la. Wawuyixoxela nje nawe njengomuntu owundaba uthanda ukuyikhulumela. Yeah man. Yeah Dlamini, thank you for understanding man. Hey, kunini ngidla lento? I mean ingiphethe kabi. My bitches. My benches. Uyakhumbula ngithi ukuthi wena ungishaya ngempama izolo. Hayi lutho Dlamini angushaya ngoyivikile. Uma ke ma benches ukuthi awufuni mpheye. Shalo. Hawu Dlamini mfethu wathi akashayi mina. Hayi Dlamini angidike reason lokushaya lo ngishaya for free.